Hey, what's up YouTube, it's your boy Nomas T and I'm back fam with the best and funniest TikTok videos fam. On this episode we got our favorite TikTok creators by Tela different scenes Skumba fam. This is the funniest episode. Yeah, acting out Skumba. Don't forget to like, subscribe and hit the notification bell. Let's go straight to it. Mastandi, unesikhiya serum lakho wena wazi. course. Unesikhiya serum lakho. Mang. Umastandi. Ubani Mastandi? Landlord. Okay. Landlord, uyahamba wena emsebenzini. Uvula chin bread yakhe. Akana baloni. Wena bokroza last week. Uzofuna ukuthi ngomesa. Later that day, my guy be sparring namagwinya baba. Uyabuya uthi no. Uyabuya uthi no bathi kunedlozi. Mari baloni phela lana. Umastandi. Batshontsha impuphu bayakutshela batshontsha impuphu rice baloni okay key fridge lalela ma ufuma right la yini key fridge uzozwa ngasakathi ayingitshele Peter manje hamba ngikhiya yonke into manje hamba ngiyakhiya nje ngiyakhiya so niyazenzela kwami nikhiya kwami nihambe nikhiya kwami Uzandina kasipoloni. akakutsheli unabavakashi basala thingi nje breakfast awuna macana awuthingibhekela kaPete uzwa athole seliqondele iwani Peter hayi nangihlaze bantwini mina ngithi ngiboleka amaqandanyana ayi4 kwakho usilili 1 Peter awungitshele wenzani ngemali like akayi financial advice wenzani ngemali yini leyo yenzayo ngemali mashula ukuthenga iqanda leqanda mara mama bengine kanjani athi kokwami la yabona la kokwami ngena noma kuphi la ngifuna ukungena khona and mangabe ufila ngathi bayamloya and ufuna ukuchela indlu yonke uthi unokulala mos ekseni uzohanga manzi uzamama yena hayi umprofit lo ulele unerumini lakho bavulile endubambile ne endubambile bathi ntombazana yele moya emibi ke le nizomithela la kamina Shanavanani Yibi meri mntwana kaJoshua and then she started crying nilahlekile nifikile ke now she's multitasking she's asking questions while crying while trying to open John but why Shana like ubona wini upita yana but naye washo za umata but washo za upi Joshua but washo za ya kufikira bantu la badubura mina sizomsaka siko right badubura mina badubura bona badubura bantwana badubura thina badubura mabodo badubure mafastera basidubulile bani dubule la akhomba isiphongo athi bani dubule la unibona sani dujuliwe badujulwa You do understand that you're sick, right? You do understand that. basi dubulile sonke bantwana badubule school fees badubule stationery badubule mfazi wami unibona sani single Ana. And you know people from Zog have that soft voice. But do you read? Uyazijabulisa. Ujaba thatha ingidi yabona ingidi esikole ufaka isticks of cheese phakathi. Okay. Akake niphume. Le ngidi khona niyiphule. Isecurity lasaba ukuphula le ngidi ngoba manje expense for the scale. So fanele kuzama ukukhishwa le stick la. Esikole saphuma ngo4. Bathi uJabu batheze noma makhe uJabu weza noma nyomama asoma kaJabu lo enyamazi mama kaJabu mina wena na office but mama likaya akiteka kwana how what kiyena obufel and kaUJabu bayi4 eske wathi kiyena obufel but okay mama ubani kama nomntanakho lo mama ophe uJabu bathi konje uyitshela mama
Kanjani uthe mama ngithe ngujama oh Shem kithi. Amqasha esikoleni. Abamcishela Ngizoba meya nende sikufunela chimwe chimwe bambonela. Anti ngeke ukukhuluma isivende kuseni. Why not? Kuba buhlungu yini? You need Red Bull for cereal. Not that cereal Ramaphosa, but it's a cereal for you to eat. Isivende sintswambu. Nomntana omncane akasikhuluma, sikhuluma sona 8-10. Bakho ambazwino. Izo nje dayideni. Aqoshila ngithi maqabhina akusana amabhounce amabhounce wena amazulu abadelela woza wena woza hey baba ngiphuza imali abathi ngena phe imali nawo awunsaleni ulifaka ibrain hood nichapha nevest alina spam uliphethe imvubu ishaya DJ wadlala ihashi uhlala abantu kanjani piano. uhlala ipiano ipiano kozale uphuze khemisi ngithi bakoshila asadla labo ayiseki ayisekho kanti uhlupheka kwavela ebungathi ngakuthenga esibhedlela saselokishini uthola umuntu ofaka idrip malume usasibona yangithini ibhedlela saselokishini malume yimi ubani uJoshua upho mama kuyangikholota asithi yakubhadala ulele unje phela basebenza bakuthatha serious basebenza beqonde engqondo akayisebenzi Yeah. but how Samson sendihlela imini yonke sendihlela nje ukubasa hayi Samson ni useless ngiyuseless ushubhe kumama ngiyuseless gogo uyathula bathi ngiyuseless Koko isho manje uri ngizosho mina. Samson, ingesixoxe mina nawe kale kade. Isho nami ngiyasho manje. Angithi ngisiletha ngiprotect. Ukhipha yonke into ekhona ngendi. Yonke into vele mama isho ukuthi ubani ubabami. Awuthi wena wajona wabhlatshwayo lo nje. Bathi Samson. Hayi, atvele. Vela ngibasanga ke. Khulumani ngokubasa siboneni ke. Haw. Lo busy. Haw. Ishona ukuthi lona nokuthi unjani. Haw. Awuthi uyakhula batshela. Batshela ukuthi positive. Can you imagine Oscar amnyama besaba isangoma angana inyawo. Thawaza ka. Gide yayingane. Gide ngani. Cause bakafaka lenyawo zakhe zeplastic makathi agide nale nyawo ubela kamakhelwana za uthumela umntwana sanbanana ukobela sizolanda inyawo naye and lapho balanda khona ngamfundisi sorry Jesus Christ really why is he doing this to us? Yes, abazalwane abathanda ukukhuluma isilungu. Why is he doing that? Let's inyawo lami. Kunenja lapho. Lenja sibhizi khotha lenyawo la kagogo. And ukobela kaligezi lenyawo uligezela ugida ngalo vela. Bathi sizocela inyawo lika kagogo. Yo! Lazi abantu bamile ukobela inyawo li1. Kita ngenyawo liwana thakasa kakaba kolabathi. Hello basa. Iyo liza nomntana uzuyagijima. Kabela ngitholile. Phangisa wena idlozi liphakeme. Ngaba kushaya igumbi. Gijim. Yaw! Aba bamfaka inyawo. Ayasangeni kahle bafuna isalotape. Bathaka. Ufase masinyana. Abavuma. Lo mthatha ungithe ungagidi. Uyabona kwenzakalani manje ngiyadlala bro. Mangakunda mangifisana nami ayikho la uthi ngikunda ngithi avayila majida khona enye iona yethenye exhoza into exhoza la ngijwayela. Ngena tata ngithi wo izakucheba ngokwami. Ngithi wena. Ubuvagni tata hayi. Kodukile. Ubani? Uvagni. Uthukile agoduka.
Yeah, uthukile uthatha ibag zakho wajiya yonke imchini ndizakucheba mna ngathi angeke. Bathi babathi yitata andithandi attitude yakho. Ufuna ukungqona mara ngithethisa. Hlala phansi nenze ntoni? Ufuna ndikwenze ntoni? Ndikumassage ngathi baba. Uba khona uyazi ungenzani lento. Tata andiyazi lento le. Ndina 2 days ndiyenza lento. Super impatient nami. So izolo saphuma ngepolo salipaka masibuye khona. Ukalahlekela imoto ifuna ikhwameni. Ukalahlekela ikara diamond ikara man. Uzwa mbuta diamond ikara man man. Ubuze security. Echa akubona igolf la athi elithuma kanjani. Phela le security porregila yazi elithuma kanjani ngoba na uDobe inhliziyo yakhe ukuthi lithi grrr man. Lithi grrr. Athi lithi grrr. Naye kulungisa lithi grrr uzathi. Sabona? Awubona ngikho lithi grrr. Hayi liko babe lithi grrr. Kona hlekela imoto ngene toilet ehlapini. Ayifuna toilet bathini uDama ngifuna ipholo lami. Hey ngoba iVW shema bayitshontsha. Kona manje malume ophuzayo. Samson hayi. Ungazophuza kanje. Hawu, uhlele sinkosi abantwana nepaloni. Bathi hawu, sohlelo kokubasa. Uhlele nje ukuthi uSamson akhipa vele. Vele ngithandi vele. Ngoba ngisibotha. Vele ngibothokele phekani umlomo umyalanga vele. Hawu, khona manje ngidliphaloni ngivela ipaloni. Vele ngibasanga ke. Khulumani ngokubasa siboneni ke. Lokubhizi hawu, ishona ukuthi lona ukuthi unjani. Hawu, awuthi uyakhula batshele. Batshele ukuthi upositive. Hawu, siloku sibhizi nithi Samson ngilanda ama-ARV ngoba lo akakhona ukuzambela. So wrong man. Samson wrong. Ngoba kabasanga. Ngifuna ukubasa. Bese ngene umntana kabo Samson lo sebenzayo. Na, hamba nintandokazi ke. Ngena. Ngida ngibasanga ubasila wayi. Sikuthanda bazakho nawe ke. Isho. Umfazi wakho lo ohlala manje akazi uke washada wena. Ngizangu divorce. Hayi Samson useless. Gogo uyathula bathi ngiseless. Gogo isho manje uri ngizosho mina. Samson. Isho ukuthi wena nomfundisi nenzani? Lalela, ukwalahleka. Ukwalahleka ifoni flat. Ufuna kamagagula. Sorry but ngicela ukubuza bathi yini wena? Ufuna kamagagula bathi anifuna ukukhala ngoba manje. Sanibona ma, yazi ngilahlekile. Anatshale but isho ukuthi ufunani. Dala siqhekazela. Bangena bazokhamba lama bathaze labo bayabasela. Mama angisumuntu otshontshayo mina. Ngifuna kamagagula mara ne toilet uthi. Sisi, ngazohlanyela. Yasisi, suzungena lapho uzosigezela. Susigezela lapho. Ima. Ya Joshua. Akizu Joshua ukuthi Uyajola lichereke la. Nangu umuntu wakho ke ufuna toilet. Zababiza nge-toilet ngoku. Usoyi toilet uyaflasha Joshua. Siflash ke Joshua splash. Sisi ngena lapha ke uzimoshele bese uyabuya. Asinana itolo pepa ke apha nayi pepa. Thatha nanti citizen. Usule nge-sports paper. Ngoba ndiyadlala noJoshua. Amazi lo muntu. Uzamazi. Uphisiwe ngasikhathi. Wena uphisiwe. Ukhama leso sikhathi uthini? Usathashilana uthi mama ngiyabona uyathetha ngicela nje ukuthi ngithi Ngibe lokushini wena. Ngicela nje ukuthi ngithi clap. Bese ngiyathi hey, nibiza nge-clap ke ngoku. Joshua. Ngiyaligulisa. Briefcase. Abo Julius amasotsha afele empini ufana noMandoza like bathi sithandaze lo Mandoza thandaza satweeta sathi #baba cela ubheke umntana wakho wavuka ngama drip wafaka ama drip
afakela ne-dress yasesibhedlela yazi green white private ku-public leya waphuma eBarakwana bathi akunesi hayi Kolokotho uyapha nje itornado ifukile wasukuma uMandoza aphethe idrip and uyazi sibhekela kunalescoop sala esayidini lesibona kusibeka mangabe fanele ufuna ukuzenzela adophe iscoop sakhe but uyaba 100 artists 100 rand ayoba ngizele kahle ngiyosiphuzela how hey azake ngibona into nje abantu bezakima omunye bamgwazile unomese la unomese intime that Scooter ngithi awuthami yablila ungawari into sayizolo lesifike thina emhlolo yawo abantu banama drip etshwaleni kunesaluni ngapha igigi mara kunesaluni phakathi izangoma zidlula ngeyigugu izangoma uze kule gigi or nedablapa angeke wazi kuni ngiyaqala kuyakulenda angangiphinde ngiyakulenda uyazuJabu wenzani uJabu wathatha ingidi yabona ingidi esikolo wafaka istick somentshisi phakathi Okay. akake niphume le ngidi fanele niyiphule i-security asaba ukuphula le ngidi ngoba manje expense for isikele so fanele kuzama ukukhishwa le stick la esikole saphuma ngo4 bathi uJabu batheze nomamakhe uJabu eza noma nyomama asumama kaJabu le nyamazi mama kaJabu mina wena na office but mama likaya hayi kithenga ke kona how what kena wabufel and kaUJabu bayi4 isikele wathi kena wabufel but okay mama ubani kama nomntanakho lo mama ophe uJabu bathi konja uJabu manga athi konja uJabu manga ngithenga uJabu oh shame kithi amqasha sikoleni Abamqishela isti. umqasha yazi umqasha ngokunyaka phela manje khani sihola sonke bathi manje wakhipha ipiki wasibeka ngaphandle and uqashile and uthanda ingoma zamarasta I don't wanna dance hamba uthenga amabhiya le city like ehlala nescratch la uko Kachang. la lokulithi akekho irikile roomini uma stand wena awazi uruwisi men switch and basile uma stand bana kusama men switch angeke wabalala okay athi sibona ukuthi bazolala na uza Mama Jane Kadam phakamsela Mama Jane iwile Kadam imphakamisela Nyarasa lapho nyarasa mitkorela ke Kadam korele Yebo ntata re khopela hore se amen next Sunday lingwe Nkoro dade yazulu yahlaba Nifike phambi kwakhe kubheke eye to eye Nithi kwaNkulunkulu usibheke Awona kule situation manje Unokuthi okwathandaza nomfazi wakho bamakwakho nithandana nomfazi wami nimuthande mara nambheke nithi wena Ngizakuthanda later ngathi angeke Wamakwakho the only person makathandaza fanele kucula ingoma Ana sakaqedi Ibaba uNkulunkulu uzathi nika nephazamisi ngaqedi Ibaba nalapho umakwakho baba inhliziyo yami yahlaba ngathi angeke kasi kunomuntu ongaboni akala nduku okokuqala unokuvula ifridge athi yabanda but vali fridge man kasi kunomuntu ongaboni ulahlekile 3 weeks yonke unokuba nemeli akathi yo baby awumila umamazala wakho lo mbambilo uzo Bebahleli bathi awuthi ngithi two Khalangu sijoina maybe exactly sokala man kuna space la kuna space
Hawu Brenda, bonyoso. Briga, bambiza Briga. Briga, uzwakala dog. Oh, nyathini makufika la uzwakala. No, mag family catering. Siyabonga nonke nifikile hlube sazofika njani. Saz. Sesifaka kuma society siyabhadala uhambe. You know people will pay society just to find out ufanele. Hey, azake ngibona into nje. Abantu bezakimo omunye bamgwazile unomese la. Unomese ntami ngathi Skhumber. Ngithi awuthami yaphila ungawari. Into sayisolo lesi. Thina insolo yawo. Kake hongu mina ngangiphinda nyela bayana. Abantu banama drip etshwaleni. Ephakathi kwestrati kunesaluni. Ngaba yigigi mara kunesaluni phakathi. Izangoma zidlula ngeyigubhu or izangoma uzekule gigi or nedablapa angeke wazi. Kuni ngiyaqala ngiyakulanda. Angangiphinde ngiyakulanda. Uthengisa ikopu obomama bakhona upheka ipapa mama khona kana phini uphendula ipapa ngesandla. Nize nikuphakele baba ngathi hayi ngongiphokola. Amazimbo. Nikuphakele baba nikuphakele ngathi hayi ngiright mina. Okay. Ufaka umtsheka ngapha ngathi mina konswane ekahle hongu semaplazini. Abantu bakhona abanandaba le life ku right. Enye chere khona namihle skill bokho ibheke mina ngapha ibheke umngani wami ithi hello. Enhle kufuna ukhaga bani la. Ngangijwayele ka malingo ngijwayele ka mina. Ubaba Brita ukhona mhlamba umbumbi. No man. Awusayikhahlong. Mantaba. Le enomese serious iyableed in a 2 days bleed idayina ndaba. Izokhipha lo mese Wednesday chahanga ndaba. Etala ukublind awusiyami. No 150 awusiyami uvino uzongikha ifibop ngithenga amakheke erand. So ibhibo namakheke. Ama broken. Yawuthi mo broken. Thina ngake sithi imvuthu nje. Ivuthu. Bangibamba inkunzi. Bathatha phone, bathatha wallet, bavula wallet ina 37 rand. Bahamba. Manje ngoba nami ngibuye lokishini ngifuna ukusibheka le bar ngoba ngifuna ukubeka ngom reverse. Ngisibheka idle bar ubhekana hayi debule. Phatha. Lalela. Engimist. Baleke before let me gijima 3 steps ngidaba ngidubulele ngifile. Ngithi yabona manje ekestoti. Ngifile vele next week memorial service. Ngihambe kancane nje ekhaya. Mbale ngiyaxoxela lo lapha. Cha qhubeka uyagula. Kwenze le parisi ngidubulile vele shisa nyafa. Ngicabanga into eziningi nje. Anginamntwana, ngihlale ehlahleni, ilife yami isahlanga ngakabi mnandi. Kubuhlungu kuphi kanti? Akho ngimanzi. Ngiyathi igazi li warm, igazi lami li warm. Ngiyazini. Avela ikenye indlela. Rest in peace shop. Ngiyasithakazelela ngithi Samela Thumbeza rest in peace. Ngeke edladlini. Akhe nisiya amathumba amaphuma esiswini ngoba bangasandla. Akhe like you know a movie. Like staring sifela phambi komfazi wakhe. Manje nginamfazi ngifela phambi kwagogo wami. Angene khanye manzi nten. Ijazile. Ngithi no umakhelwane wami ungibiza Maxa kaMaseko. Uyaphuma Maxa. Yini sizuyibhamba ngithi ngifile. Athi mase ngithi ngifile bakujulele bakuzobujulele. Le person ngijulele Maxa ngibambe ngisana nje. Abakujulanga Maxa. Asaba ngithi Maxa ngiphuma igazi ngisaba nokulibheka. Manje ngomnyama kunama street light ngithi. Ekhaya mangena ilight lase front mama kasitheke isigele manje. Yini wena sasichamela manje. Sikhumbuza. Yini nje yenzayo manje? Ngidubulile. Khalo mama ngidumdula ngakhe. Khalo mama asakhala uma 3 hours endlini. Kuba ngathi into enkulu. Qhamo. Asazi sikhalelana ukuthi ngisinyefu or ngicishe ngapona. Uma kino uma kuzafana ngabe uyahamba. Umila nawe uyakhala manje.
Max right. Ungahamba thi i-ambulance ngithi ayikho i-ambulance. Uzosula Max right. And I did and for some reason hey ngabhaka ngianawe. Asicishe ngaphola serious. Cishe ngashona. At least it was a clear river. Uvuka kuseni ashayembe lakhe libovu walivula la waveza amathathu wathi let me go say thank you to the Lord. Kanti akazi ukuthi uyapi. Akazi ukuthi uyemlilweni. Awuthi nyothi tumis. Alokadala ngecleavage yakhe awuthi nyothi tumis. Aveza icleavage yakhe la some. Kanti akazi ukuthi wayithela mhlophe etswa yini. Thema kangena umfundisi wathi nangi lo. Yazi makuyile judge. Ngidina. Ngizomthola vandag. Umfundisi lapha uvuthe omunye umfundisi ngoba akafuna ukuthi kube huye. Oshelezela athi angithe ungakhona ukuthi uthi. Wadlo hayi into zami ngelezo. Ukuringa ijeje somisa ubhizo sondino sahlela. Oh, we magnify your name. We magnify your name. Oh, we make your name. Bro, veli ni punyana la pagla. Oh, we magnify. Puni yabona lo. Let's do. Vezi ni punyana tattoo. Akita sonke ngqona bakanjani. Ngithe ibhanti enesikapa ke sobiza yamazi somsom. Usikapa akazi ukuthi bamplanele. Bathi yamana lo. Athi mhlawumbe usombizi kunomuntu amcoshile lapha ngama idols omunye walabafundisi bafuna ukupay revenge. Bizo yamazi ngeself akakumenze nix. Akakumenze nix. Athi magnify la. Ufuna ukuthi sorry judge. Put judge. Ngani biza leso judge lo. Uthini kimi? Ngihlale ngijaja abantu. So jaja nini semiza doesn't I can't stand this. Where's my bag? Sathi pipe like wallets. Anybody like angithi yazi cover yakho ne Louis Vuitton or something. Mama. Uphuma ngekwayi like wadlula stage was sham. What is sham? Ngithi ngifuna baqosha nisazozo iqhathula mbali ihili kamama wakho nyambona sayesontweni ihili ayina 10 uhamba makahamba izinja ziyabaleka zicotha udobha manje ngihamba kanje shayitolathu mina ayaye ngibaxoshila ngithi izwani ke izwa. I always say SABC will interview abantu abarelevant. ETV will interview laba afanele bakhulume. Laba mama laba ngathi laba basenze kitchen. Laba abete siya strike. Siya strike. Ifona yakho kokuqala ina camera. Siya strike. Ni strikeela nakaziwa. Si strikeela ubuze lo munye. Mabel, but si strikeela. Amadata ne increase yani your airtime no abazi ba strikeela akakho umuntu ozi siya strike siya striking angeke kuma nje angeke iNTM ubiza wrong ubiza ngabe ucela ngaphi ngabathi iNTM yes rob asinama beneficiaries kumanje asinama beneficiaries akazizi yakhuluma asinama beneficiaries ngitshela uyafika endlini uyaqoqoda umama usiphathele ngiphethe idatha. Can you imagine a cast but usikhumbu shonile but bafethu usikhumbu shonile ekasi they don't take the rumors they call you like hey Skhumba Fede boy hey man sizwile ntwana man rest in peace Njoyami rest in peace sasa nawe ntwana sizwile so ispanisini ispani ntwana hide boy hide they'll call you but they know that you're dead like ntwana sizwile ngawo sizwile wathi body is rest in peace amazi rest in peace ukuthina ntwana rest in peace boy because rest in peace Paula uza ntwana fika kupela taxi yakhe mntwana uzositshela kama usuqedile ukuphapha bese ngena kule taxi Regeni. Lo funa sorry man baba ngifuna taxi ejibisini but oh sorry baba mina ngijimisini ndihambe kahle. Oh wazakapha. What is it's a sense of humor. Toliyashaya zingishayile brathi ngiyedlaleni ngifika ngikhoda kitchen ngithole olady ngithi zanibonani mama wathi yini wena ngathi wala stepfather sami hlele dandrumene bengayithandi la tsotsi baba ngithi yebo baba bathi yeah it's daddy ngithi yeah daddy
ngivala umnyango ekamereni lami ithi insango mamela la awulisanga abantu abadala ngithi manje babulisile abantu abadala ithi insango awubulisanga abantu abadala baphuma ngefastera brachi ngaround ngada ngabuya ngakokota vievi mama come in ngatsani monana wathi mama mthesu mlungu Jesus apha amanzi athelwe lo aphi amanzi ngabona udere ngathi daddy yathi wena sana wena ku round la endlini round ya iringa ngale thama la kunyanyisa ngavala umnyango phela basebenza bakuthatha serious basebenza baqonde engqondo akayisebenzi yeah but how Samson sanihlela imini yonke sanihlela nje ukubasa hayi Samson ni useless ushubhe kumama useless gogo uyathula bathi ngi-useless gogo isho manje uri ngizosho mina Samson into sisixoxe mina nawe kale kade isho nami ngiyasho manje angithi ngi-useless angiprotect ukhipha yonke into ekhona lento yonke into vele mama isho ukuthi ubani ubabami angithi wena wajona wabhlatshwayo lo wheelchair Samson hayi athi vele angibasanga ke khulumani ngokubasa siboneni ke hawu lo busy hawu ishona ukuthi lona nokuthi unjani hawu awuthi uyagula batshele ukuthi upositive hawu siloku busy nithi Samson ngandaba ARV ngoba lo akakhona ukuzambela so wrong man Samson wrong ngoba kabasanga ngifuna ukubasa ngibasela yena lo ukuthi ahlala kule stop angithi uyaqotona vele ngamane ngife ke Samson athi ngamane ngife futhi baba ishona ukuthi baba nambulala ishona ukuthi baba ubulawe yini mama isho ukuthi baba ubulawe yini hawu woba ngithuma alphirima ngithi angibasanga okay angibasanga sikhulumeni ngokubasa ke alphirima ngamthela ubaba wathi ngimthelela ubaba sambheka ubaba busy akhameka ebusuku wathi sikhuluma manga sithi ubaba uzibulela namanga mama isho wonke umuntu akasakhuluma manje sekayibibitheka Samson yazi vele ngibasanga vele ngishoni ke ngokubasa manje bese ngene umntana kaBaba Samson lo sebenzayo lo bamthandayo bokathi hangena intandokazi ke ngena ngithi ngibasanga ubasila wena sikutshenta bazakho nawe ke isho umfazi wakho lo ohlala naye manje akazi uke washada wena and divorce Samson Get out. #. Ujaba thatha ingidi yabona ingidi esikole ufaka istick somentshisi phakathi Okay. akake niphume le ngidi khona niyiphule i-security lasaba ukuphula le ngidi ngoba manje expense for scale so fanele kuzama ukukhishwa le stick la esikole saphuma ngo4 bathi ujaba batheze nomama ujaba weza nomanye umama asomama kaJabu lo nyamazi mama kaJabu mina wena la office but mama likaya kiteka kibona how what kena obufel and kaujaba i4 ke wathi kena obufel but okay mama ubani kama nomntanakho lo mama ophe ujaba bathi konja uyithe mama konja uyithe mama ngithenga ujaba oh shem kithi I'm cautious Colin accounting benyenza ngirobo gokwami ngivule phambi kwakhe incwadi ngithi ay athi yini ngithi ayibalance le kanjani ngithi kushoda 18 rand la nemle ngazi ngithola lapha ngiyoyifela la nje uzathi sikhumbuzo fake isandla ku branch kanti ulethe 18 rand yami bese ngicede ngithathe ngifake encwadini ngiyiva ngithi ayibalance la manje i-ambulance asethembisa okokuqala ngathi iyarenka because like iyagcwala wayibona i-ambulance ithembisile abantu abayi-4 million nje sinama-ambulance ayi-2 yeah hello bamgwazile kuphi entameni lo hayi sanje sizoza kunomuntu otetayo lenzansi ukangena i-ambulanceni ukangena that's the traffic man umuntu okwaziwe nawe lo ophukile uphethe i-drip yalo okwazile zoba right ani esibhedlela sayolanda omunye
Unsalanda umuntu ushilo ushisa umfazi ngamanzi. Hamba Joshua. Ngithi tshela kathi khona nale ntombazana uMathilisi. Ukushisa ukuthi kubona unjani mawushilo. Uma uyangena la ushilo uyabona awuthi shilo lo. Bathi wangamvulela ikhiza dangeke. Uyosebenza ya. Ambulance ni 9 ku ambulance 9 itripi 1 udriver wena omunye uphuze hayi indaba okudlala ukhohle ukuvala la emuva makajike Kevin aniwi ngathi trucker ewisa ama crate Kevin wanthola lihleli phansi nilimele hey mele ufike enye ambulance mayifike le ambulance wani ngakhi yenthethiza ngathi yini wrong lo fika sipendero yakugcwala la emuva uphethe ipapa la mabavula kunamuntu akunamphethe selele one eyesimumu hlele abokune bahambile babuye uthi kune uhambile wathi ngiyahamba ngifuna 800 bathamba wagcina jima yi1 kubhlungu jima yi1 asidivela yi1 ngase kayahlanya ale ka post ama video ku Instagram ya diver hey ngise flex yazi ichiza dama rayisona omlandeni makavula igate la senatural bekhala ngoba khumbule khaya ufuna mali ubhuti wakho your own brother mangavuka athi 100,000 aya ngiphinde ngimbona akaphuma ngeimbambo egate naveza imbambo nawo mathathu wakhe wasekhoneni ale thathu yakhe yekomishile acha libhale smeke akame gate nathi sivukile ngazongibulisa ngathi anginamali yabazi that is 100,000 ngazongibulisa ngathi anginamali ubhuti wakho mangaba ne500,000 angabiza umama wakho ngegama ngathi Abigail Abigail awungenzelela my breakfast in bed angafuni breakfast fika umalumama ufenter bayeswazini cherry silate nyala fanele ukugeza sihamba fenter nyaza sikhumbuzo makhulu wathi sikhumbuzo makatserenkini la sikhumbuzo ngithela amanzi ngigeze ngithela amanzi la ngene ekamereni avala 9 minutes later phuma anuka kamnandi ngithi mjerejere qamile utito mbawini umnandi ngene kuMazda gone fana ngekamereni novela nyazo babami ukuthi ufiye kuhlanga hlengene mangena amanzi kababami anjengoba bengwashini Cherezo shaya matric suit nuka kamnandi ayigezanga ayigezanga mazanga geza lento true story next time bazolobola maleza zolobola ezaseZimbabwe ayigithi mina ku wrong ukhele eZimbabwe ezaseZimbabwe azazi ithakazelo zalapho zolobola khona zime gate zibize zonke ithakazelo ngasicabanga zithi bakabhungane Mvelase Bhungane Mvelase Samari Chumbeza sifikile karakara ngathi angeke sivuleleni bamthetha mangethe yazi family nemali bese kufa umuntu onemali angeke angeke uboy bambiza boy uboy ahambe thulo never Mathiliso ufuna ukukhuluma ngeke Mathiliso asho ukuthi bebalolana no boy and uyophethe death certificate akaniniki amphulifuna seklema ini iclaim imanzi ka boy mara andimanzi ufila wena Namdathathi imali zomuntu hey nayimhlo nithi imali labantu abafile niyachaka ubuthakathi lobo uyaqhubeka kuyasebenza same day ilote ebinordi faka ngapha ungababulala hayi uzobala phambili aka promise ungababulala hayi uzobala phambili brina yapho bahamba phela ngelanga ubulele 44 yabantu 44 one day endlini mambuzo bakungena emsebenzini hayi okujwayelekile wakhipha ipicos beka ngaphandle and uqashile and uthanda ingoma zama rasta
I don't wanna dance. Hamba uthenga amabhiya le city lakhe hlala na scratch la. Oko Kachang. la lokulithi akekho ikhini roomini. Uma stand wena. Awazi ukuthi men switch and more and basile uma stand. Bana kusama men switch angeke. Wabalala okay sisibona ukuthi bazolala na uza. Mama Jane. Mama Jane. Karam phakamsela. Mama Jane. Iwile. Karam phakamsela. Nyarasa lapho, nyarasa. Mitkorere ke. Karam korere. Leza sezimbabwe ngala. Ngicela mqolele ke. Ngizayehlisa kancane. Ungayehlisa icime. Ah mara ngikholile mos. Ngibhadala badala la. Ngibhadarire. Ene nawe nakubona ka Markim. Nakhe nawe ngibhadale ke. Ukwala nomqashi uphakathi endlini angaphandle. Amela ifasitereni la. Mama Jane. Necela please do. Mibambile phela la. Umphathe umuntu. There's always that one aunt that is always angry for no reason. Yazi lo aunt hlala kwatile. Hey, kanbalana. Yazi ubhuti bengilala last week. Right. Ngathi thina sibulala ubhuti wakhe. Yazi ubhuti ngimshare, ubhuti akuphuza amaniphi every week. Ubeka amazi, yazi ungikhaphe wangijikele ekhoneni njengoba namhlanje bathi ubhuti ulele. Hi Shan, all right. And Ishan ke unomntana odisable ngiduze naye uhleli ngalo mntana akhe. Unibhizi niyaphithizela. Anembuzo ukuthi udlilo rakadlanga umfaniseni. Umfaniseni la ubhiza. Fun toilet. Izwan, fun toilet. Nibhiza amakhabishi niyaqona qoba. Ngibele ubhuti ufuna ukubona umfaniseni manje. Umfaniseni akenze uhleli nje lapha khona. Sorting. Akazi inkinga yini. Bulala ubhuti manje. Ukabona uzama ukuzibulala bra Bob. Elokishini usifa sentambeni usifake esilingini bese isilingi iyakubuya. Wele isilingi. Umama kavela athi, "Nine store." Thamsanga. But hey, akakusizi ufuna abanye bazobona. Sonto. Nine store. Wenzani wena? Ngakhala ngathi amathi bhotha ihlelo yo. Sobiza bomalume bayakuthetha uhlele sofeni kanje. Ubheke phansi. Isilingi ikapile la uphuma igazi kancane. Imkapela isiphongo uphuma igazi kancane le. Ngapho mhlophe. Abaniki manzi. Olokuthi abantwana omsangi. Ngine inkinga zegrozana. Nayimhlolo yami izona nomntwana. Yini sikakenzela noThamsanqa ngini. Ngcono ngifa. Uyazihanga manje. Alungisele roof qala. Bathumene wathi hamba funa uPeter azolungisa le thelele. Makafika uPeter na yenze kaleni, Yakabuyazi kasi kunomuntu ongaboni. Akala nduku okokuqala. Unokuvula ifridge athi yabanda. But vali fridge man. Kasi kunomuntu ongaboni, ulahlekile 3 weeks yonke. Unobani imeli akathi yo baby awumila. Umamazala wakho lo mbambile uzona. True story. Next time bazolobona. Maleza zolobona ezaseZimbabwe. Ayigithi mina ku wrong ukele Zimbabwe. EzaseZimbabwe. Azazi ithakazelo zalapho zolobona khona. Zime gate lezi. Zibiza zonke ithakazelo ngasicabanga zithi bakabhungane. Mvelase, ngithi bhungane Mvelase. Samari Tumbeza. Sifikile karakara ngathi angeke. Sivuleleni bamthetha. Mangethe. But hey baba sizokuba bavula ingubo. Luthi inyawo. But yeah baba.
uyashota uyashota la uyashota kunento engekho la wadlala ngathi yebo sokubapha la inyawo zakho zebi sasiguge noma senza hudulanga Handbag. half lesgend osgit enye phathilele kule kamera khuluma mse ubashopha la wena futhi ubashisa izandla inyawo ngesuku amamateka ugqoka kanjani amamateka ugqoka kanjani enyawo ngekho awuthi ngithatha selfie ngibabona piano angidinalela mapholo basithi piano right madlela siyichu phela gong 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 hey spadala sinikolodo Singenaphi? no mapholo ipiano yazine ngathi ngamphusha nje ngathi suka la ama whole night ngathi mangena emotweni ngafaka uLula Van Ross naye ngezipiano kuLula Van Ross the don't sound right to you gong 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 akima yonkinto hayi abantu bangaphandle basisiza bravo kunanyaseka silami igundini wena Vagnito yes Vagnito akazi ukuthi ufede usho ukuthini oh like he doesn't know what fede means but uyamthanda but his khumba ngithi hey Vagnito athi fede da fede kana hey bakanyala dliwa ne fede ngithi fede kana ya man hey nhlusha imfazi manakalala endlini fede yabona Vagnito mongathi fede futhi soqala okay sorry akelo tsoka siyathembisa fede I want this one. Bafo. Hayi, go. lapha amhambi migwazeni vela amjiki la ngiyakhira futhi akhuluma nespeed midulile migwazeni ke ngikupela migwaze nakupela Akhe ngcono ke. ami yakhi nkasi yakhi akirina niqosha ngithi lesizangada sifuna ukukhuluma isizulu akirina niqosha niqosheni ke khona mama ufuna isithende this weekend uye emncwabeni mikwetsi la kwikwelile okamthanda ukuthetha for yonke into lakho kwami mogezi hawu ugwebo lungako ugezi izinto ugwebo okamala khani ngicala ngithi isponge ayasikhumbula okwami ukuthethisela yonke into ngithi gogo naye imhlolo upheni uthi simfana athi Thina angingifuna ngiyemfonela ngithi upheni beka nama number wakhe athi angithengele ibhotsotsi le time 5 rand yakhichima yakuthi akangasonga yaringa beyibamba upheni hello Penny yes me is the monkey yes it's me is the monkey esihlungu sakho kwamsizela le it's me is the monkey hu Koko impena yethu ufo but uko izimpeni khokhotha wena it's the me it's a hoof so we're a monkey thina your mother yaqhubeka sebenza ilote ebinorti faka ngapha ungababulala hayi uzobala phambili aka promise ungababulala hayi uzobala phambili brina yapho bahamba phela yela ngelanga ubulele 44 yabantu 44 one day endlini mambuzo bakungena emsebenzini hayi okujwayelekile bakunikeza yini into zindlezi imithi bayitrain i-brain tumor bayitrain kancane ube right bakubuza ukuthi are you ready to go to surgery if you can't go we'll give you medication that will last you over 2 years dala bugibela taxi ngo11 ngimba phone ngo11 manje isibhedlela bathi usa ICU cabanga uziyele wena uziyele gogo athi ngibhekele brain tumor ukuthi kwenzakala la isibhedlela mawufike
Chopho abazi babekephi and yazibhekela zelokishini. Mathu tshwana. Ubuchopho baka James. Ngifake commission ka tshwana. Udokuthe kufuna. Uthathe elinye ihlanya lokuthi sidlala ngobuchopho. Siyaza ne trip wena baba wena. Nemazi ukukhuluma laphansi. Nikhuluma lapha. Bothi sikhuluma nobani? Wena. Bothi sikhuluma nobani? Zansi Funerals. Bathi malume uzobonga mina. Bathi ya wena uzobonga ngathi yo. Akazi yothini wagibela phezulu kwethuna. Wagibela phezu kwethuna. Wagibela phezulu kwethuna. Was standing on top of a grave. Sibonge. Bathi ngibonge nami ngiyabonga. Umzondileka ugulile umzondile. Umzondileke hey bukumuntu etoilet nje iviki lokho sithi uzoba ngcono kanti hayi uyahamba umzondile. Umuntu esimbhekile bokumkhulu ke lo ICU. Umkhulu uye umuntu esimbhekile ke umzondile ke ugulile ke. Eskhoko iyastina. Asina mali siyahlupheka kuma nje kunogogo osho uTubob oshonisa ngemali sizoyenza njani asebenzisani kahle Eskom. Because you guys want to finish his sentences and he's saying something else. Kuma nje asiko right into asiko asirondanga kahle amatayira sifulo ukushisa isakomze restaurant siyayishisa masiqeda sijontshi inyama. Nishontsha inyama ishile angisho kanjalo. Ngaba ngutata ngabe bekaphila uzani. We are climbing the mountain. For what? Why are you doing this to us? 27 years in the mountains. Why? And the time that I'm going to go to the which mountain? Oh, is Oliver going to be there? Oh, poor Winnie. You! Jesus! Sonde lapha jwaka. Asisale nipho, sisenipho. Khawujongile ibhube sokanye yidog le. Lions. Kasibulale. Ibones zayo zingenzimali. Ubaba ngiyafika jurinde kulele stupini ngithi yini na kulele stupini athe ngizothini uzothini una masofa unamasofa una TV athi angithi lo muntu ocashile unathi remote abukela amafilimu angisakhona ukubukela indaba ngathi mina ubaba ngathi angeke ugogo wami untombi never ngeke aqashile ngathi asinojoyina le bar ngangena kanjani wena nikiri kishabela di movie nyana uri oh wena sana shabela di movie nyana TV yakabani akiri udlala Terminator 3 wena lalela la Udlala Terminator. Ikithi la. Ihlelo sobela kababa ibhaleno 4 ngithele ibhari yathelela kampela ibhaleno 4 ngathi lo akangazi ngafollow ex-girlfriend namathi kuphi wathi ngikhana nje uzala kunento efana siyenze ngathatha i-ex ngangena lapha ekhaya ngithi ibukela TV ngapha ngangena eroomini lakhe Hayibo. ngakhe ngala lempedeni ngabheka inyawo phezulu ngathi baby fryer yonke into khayelo kuyifryer yo lalela athi kune chicken eRussian athi mamela ifry ebhodweni li1 zethu ihlanganisa ichicken neRussian ufuna ichicken ibe nepork Yo. ufuna le chicken itaste njenge pork Endakadla. nyamazi ke uBrenda khana ngabe ukufry lapariyazo unobuhlihlihli yaphuma hey whatala ngo hey whatala the same thing oyenza konhlungu Retha tsotsi yetsang ngoba la mkhulu bathi mkhulu uyanibiza nonke bese ngene kamereni nimthola nahleka mina ke
bathini babuthi angikho right Siyakona. Isho lento ofuna ukuyisho manje. sengenza konke lakhumbula khuluma ngathi khuluma man ngicela umoya wami Uyazi ikasa ayikho lento ama oxygen. Umoya wakhe yazini. IBhayibheli balokhu balithi. ngicela umoya wami mina nogokwena sangashada singenaphi mina nogokwena sangashada sontela nje bakushona nimthengele inkomo simthengele inkomo sile ngokumthengela lana ubhizi udla imali lana sikhumbuzo ikrasina yami ayinasitatara sikhumbuzo ngimamele sikhumbuzo ngibheke ngiyahamba Basebenza abantu angabazi athi senyababona abo Joshua nabo mfaniseni nyaza uthi mkhulu uthina nje. sendleleni Bese ngicawuthi ushonile athula. athule Uze qala uno anto wena okhalaza. Mbiza igama lakhe lamambela. Jeremy uzathi nangirasela But hey baba sizokuba bavula ingubo luthi inyawo. But hey baba. Uyashota. Uyashota la, uyashota. Kunento engekho la. Wadlala ngathi. Beba sokuba la. Inyawo zakho zembi. Sasiguke noma senza. Hudulanga. Handbag. half lesikhathi osithi Engiphathile ukuthi ikamera. Khuluma mse ubashopha la wena. Futhi ubashisa izandla inyawo ngesuku. Amateka ugqoka kanjani? Amateka ugqoka kanjani? Enyawo ngekho. Awuthi ngithatha selfie ngibabona selfie. Sister onabantwana abayi9 una32. Unabantwana abayi9. Ba-adoptile. Bakhe. Bazalile. Bathi bathi masakafika kwesi5 bengasaya isibhedlela. Beseka endlini. Vela sorry, Cimani TV sekuleso sikhathi. Cimani ngicela ipex. I'm putting the papers that bathi akasaya isibhedlela sekayazi iprocedure yonke. Ubeka amanzi abe warm ne. Let's amathawula i4. Bathina ungathini uyazi. Kuleso sikhathi 32. Unomunye baba ikhasilamba umzayifana. Umzayifana washona. Wayemoshara after 3 days of work mara umzayifana. Wathi hey yabanda la. Umzi khona uthi yabanda la. Bamthatha bamsesibhedlela. Bamkhibesana ice eningi ngo 3 days. Manje ukhiphe ice wafudumala washona futhi. Kumanje abakamncwabo umzi khona bathi uzovuka 4 years manje hlele moshari 4 years speed recovery umzi khona eKaSlam washona 3 days kiwo babhizi ngomncwabo abomama bakhona upheka ipapa mama khona kana phini uphendula ipapa ngesandla nize nikuphakele baba ngathi hayi ngongqoqo yamazimbo nikuphakele baba nikuphakele ngathi hayi ni right mina okay hlele moshari 4 years now taking moshari yeza athi yabanda la athi na wathi izinto ziyafana le voice ephuma kule shelf mos bavula ishelf athi bamnika ikofi bamnika waba home athi trip bamnika trip washona ngathi le family beyiqala ukushonela like no one has ever died in the family so I don't know like akazo like ifamily yakho akazo washonela Okay. so malume bathi azobonga bathi malume uzobonga mina bathi wena uzobonga athi yo akazi yothini wagibela phezulu kwethuna Wagibela phezu kwethuna. What? wagibela phezulu kwethuna was standing on top of the grave
Sibonge. Sibonge. Bathi ngibonge nami ngiyabonga. Umzwandile ka ugulile umzwandile. Umzwandile ke hey bukumuntu etoilet nje iviki lonke sithi uzoba ngcono kanti hayi uyahamba umzwandile. Umuntu esimbhekile bokumkhulu ke lo ase-ICU. Umkhulu uye umuntu esimbhekile ke umzwandile ke ugulile ke sithi nje sibonge ke wonke umuntu bemoto abama-taxi nabama-truck into eyi-1 imoto athi ya ngimalana nje ngithunyelwa umndeni ke sisho ukuthi happy birthday auntie nje ushadile mina kithi hey love let's go to fry amaqanda ekitchen okay yazi ngithi nyaka doctor ngithi ngiyozicheck hayi ke bathi ngimithi uza ungaje nama-twins uziyathela kusinithi wo masiliso wawungangicabangile ola why selfish kumanje angina 350 yokugibela the whole week umithi wena and nama-twins hayi 1 2. This brings us to the last part of the best and funniest TikTok videos. It's our favorite TikTok creators acting out Skhumba's voiceovers, fam. This was really funny. And to follow all of them, fam, just go into the description below. Otokrea all their social details, fam. And the dominating one in Nelly Gift Manando because so all of them they are all new except for Gift Manando. So to follow all of them, just go into the description below to create all their social details. And as you know, on each and every video we do a Bible verse and then we do a short prayer. For this video we're gonna be doing Psalm 51 and then we're gonna do a short prayer, which is our Father. I'm reading from the New International Version from the Holy Bible. Psalm 51. For the director of music, a psalm of David, when the prophet Nathan came to him after David had committed adultery with Bathsheba. Have mercy on me, O God, according to your unfailing love, according to your great compassion. Blot out my transgressions. Wash away all my iniquity and cleanse me from my sin. For I know my transgressions and my sin is always before me. Against you, you only, have I sinned, and done what is evil in your sight. So you are right in your verdict, and justified when you judge. Surely I was sinful at birth, sinful from the time my mother conceived me. Yet you desired faithfulness even in the womb. You taught me wisdom in that secret place. Cleanse me with hyssop, and I shall be clean. Wash me, and I shall be whiter than snow. Let me hear joy and gladness. Let the bones you have crushed rejoice. Hide your face from my sins, and blot out all my iniquity. Create in me a pure heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Do not cast me from your presence, or take your Holy Spirit from me. Restore to me the joy of your salvation, and grant me a willing spirit to sustain me. Then I will teach transgressors your ways, so that sinners will turn back to you. Deliver me from the guilt of bloodshed, O God, you who are God my Savior, and my tongue will sing of your righteousness. Open my lips, Lord, and my mouth will declare your praise. You do not delight in sacrifice, or I would bring it. You do not take pleasure in burnt offerings. My sacrifice, O God, is a broken spirit, a broken and contrite heart. You, God, will not despise. May it please you to prosper Zion, to build up the walls of Jerusalem. Then you will delight in the sacrifices of the righteous, in burnt offerings offered wholes. In burnt offerings offered whole, then bulls will be offered on your altar. That was Psalm 51. It's from the New International Version. So now we're gonna do a short prayer, which is our Father. So pray with me. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Let your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who have trespassed against us. Lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. For thine is the kingdom, the power, and the glory belongs to you, my Lord Jesus Christ. Amen.